Sanibonani-ke guys, namhlanje ngifuna sizame loshuni. Sengikhathele wonke umuntu lokho eyincoma lento, so ngifuna ukubona ukuthi ngempela lento abayisho yiyona yini. Izandla zami ziklinika, ngifuna umuntu ozolokho ethi hayi ngesandla nani kahleni kuzodliwa yimvelo. Nakabi, sala bomama. Hayi ngena. Ngibhaqa golo zabo vuleka. Okay, ngithenge omncane-ke bafethu iMagnum. Ake sizweni. Kwaze kwamnandi eSouth Africa yo kwaze kwamnandi Suicide postponed son kumande emhlabeni. Kumnandi guys. Nikuzame.